Okay. You know what mfethu ukuthi yonke impumelelo mfethu permanent empilweni yomuntu futhi yonke into permanent mfethu ongayithola ngiyakuyithola ngabantu. Okay. Noma ungayithola ngabantu kodwa abantu mfethu bobe besetshenzisiwe ukuthi uyithole. Angazi noma ngizoyichaza ngithini lento. Yonke mfethu impumelelo mfethu permanent. Yes. Ongayithola mfethu is going through pain. Yonke impumelelo mfethu engeke iphele. Kalula mfethu. Sidlule ebuhlungweni. Uyabona mfethu umuntu wesifazane mangabe ezolahlekelwa umntwana akayiteteli. Fundisi. Uyakhathwa baba. Unika umjovo athuliswa ama-pain. Kunama pain mfethu athuliswayo mozolahlekelwa. Angiphinde mfethu lento. Mozolahlekelwa mfethu iyathuliswa ipain. Ubobheka mfethu mozolahlekelwa mfethu uthola ama-fake friend. Abantu aba-wrong. Abangathi ba right monabo kanti uyalahlekelwa mfethu. Yonke mfethu impilo ezokulahlekelwa empilweni iyathulisa ama-pain. Kunabanye abantu nohade mfethu abazosondela kuwena mluwe emlomo mfethu. Baphile nabo abobhululu kanti bazokuncela bazodla igazi lakho uthi ulahlekelwe igazi. Mina ngizoleke ithi ubra wami u-right secret sharp kanti ngiyakuncela ngidla igazi ngembungulu mfethu ngumkhazane. Yabona ngiyalidla igazi mfethu ngiyalidla mfethu. Mase sewuphelile ngiyahamba baba. Yonke mfethu impumelelo ozoyithola empilweni mfethu is going through pain. Yonke impumelelo mfethu permanent empilweni yakho is going through pain mfethu. Bonke abantu mfethu last uma sihazile empilweni sizama mfethu sizama siphusha siyaphezulu mfethu. Uyabona mfethu istebhisi ungalingi usigibele ugijima ngoba uzolimala. Into yadala ukuthi impilo mfethu uNkulunkulu ukuze impilo iye phezulu kumele sikhuphuke. Why uNkulunkulu impilo mfethu engeyenza ngayehla? Why uNkulunkulu bethu impilo bethu ayenze bethu ikhuphuke phezulu fanele uzabalaze nengane emeyizalwa mfethu izalwa mfethu ingakwazi ukuhamba ihambe ngesisu ihambe ngamadolo mfethu iqale mfethu ithi amahedana iwe kunesikhathi sokuwa mozoya phezulu. Uyabona mfethu mozoya phezulu mfethu awufiki nje kalula uyayibona bona mfethu ake ngisize umlaleli namhlanje osekhaya mfethu othi ngiyazabalaza kunzima ukuzaba impumelelo yakhe isekuzabalazeni kwakho. Buka mfethu i-bedroom mfethu lenzeka khona. You know what mfethu ukuthi bonke abantu mfethu abasivukelayo empilweni bayi-bedroom yethu. Ungalingeke empilweni wena ufuna ukulwa nabantu abavukelayo ngoba bayi-bedroom yakho. Ungalingi ufuna ukubalwisa mfethu bayeke bayimpumelelo yakho mfethu. Bonke abantu mfethu abasikhulumayo bayimpumelelo yethu. You know what mfethu ukuthi mohamba mfethu uhambe emgaqweni mfethu ufika uthi uyafika i-tarot ivaliwe baba. Kune gravel baseceleni kwelokuzana kwetarot mfethu. Akusho ukuthi mangena kule gravel angizoyifica itarot ngaphambili. Sometimes empilweni mfethu kuphoqa ukuthi mangene kuyona igravel kunabanye abantu bethu abayigravel empilweni yakho abazokhuluma mfethu abazosho yonke into bakuthuke mfethu bakhulume konke abakuthandayo mfethu bayigravel empilweni bayi-back through yakho. Bonke abantu bethu abayi-back through empilweni yakho akubona abantu bethu abazokujabulela abazokushayela izandla kodwa labantu bethu abazokugxeka. Uyabona masusu ukugxekwa okusho ukuthi uyiswa kwiposition e-right ngoba ngeke mfethu ngize ngiye kwiposition e-right ubungincoma mfethu kudinga ukuthi ungishaye mfethu kudinga ukuthi ungigxeke mfethu kudinga ukuthi umelane nami mfethu ukuze mina ngingene kwiposition e-right mfethu. Yonke i-backthrough buka i-backthrough mfethu kaJoseph mfethu ujikela abafowabo i-backthrough yakhe wangena emgodini kanti uzobe prime minister eGibhithe. Buka mfethu i-breakthrough mfethu kaDavide mfethu i-breakthrough kaDavide imkhonto kaSawuli i-breakthrough kaDavide mfethu amabhere nengonyama ehlane mfethu wabulala uGoliath. Uyabona mfethu ukuthi i-breakthrough yethu mfethu we are going through pain mfethu mase bese khona izimo ezivukelayo ubokwathi uNkulunkulu nawe useyavuka akavuka uNkulunkulu ingekho into evukayo. Mangabe ufuna uNkulunkulu avuke mfethu yeke izinto zivuke mfethu yeke izinto zivuke mofuna uNkulunkulu avuke mfethu yeke abantu bavuke usukupressa abantu abavuka empilweni yakho. Nansi problem esiyenzayo mfethu sibhize siyabapressa bevuka ngoba bevuka abantu mfethu bazodedela uNkulunkulu avuke. Sometimes usuthandazeka kule bona mfethu lento yokuthandaza ukuthi enkosi yovuka nini mfethu uNkulunkulu ulinde kuvuka izitha zakho. Utheni kuDavide mfethu uthe mina ngiyondlala itafula phambi kwaso mase ivukile ngiyandlala. Uyabona mfethu ukuthi
ibhekthrough yomuntu mfethu idinga ukuthi kube khona la banivukela khona. Once wavukelwa mfethu noNkulunkulu uyavuka mfethu. Akavuka uNkulunkulu mfethu angazange kuvuke something. Akuvuke something ukuze kuvuke uNkulunkulu mfethu. Once wavukelwa left and right uyavuka uNkulunkulu mfethu. Ibhekthrough yakho mfethu ilele ekutheni kulabantu abangakufuni. Ingakho wethu uNkulunkulu ethi thandani izitha zenu. Wayasho njalo ukuthi ngithanda umuntu ongangifuni, ongizondayo, ongibulalayo mfethu. Ngimbusise belithi babusiseni abanikalekisayo ngoba mina ngizovuka. Ngamama evusa uNkulunkulu mfethu indlela esicabangana, indlela esikhuluma ngayo. Ungalingeke ulenze iphutha lokuthi empilweni bakuvukela abantu bakubize ngenja, bakubize ngesituation, nawe bese empilweni uzibuka njengaleso simo okusona mfethu. Angikwazi bethu ukukhula kwisimo esibi nami bese ngibe yisimo, isimo engiphila kusona. Angikwazi ukukhula enhlambeni nami bese ngibe inhlamba mfethu. Abantu bengitreata njengenja, angikwazi nami ukuzitreata njengenja. Balungile mebengitreata like a dog, but I don't allow myself to treat myself like a dog. Wemfethu akikho angicacise mfethu lento mfethu. Noma bethu ngayophuza utshwala ejointini, phumse ngutshwala mfethu. Angabi lento ebengihla, angiphinde ngicacise lento mfethu. Angabi lento ebengihla, angabi lento abantu abangitshela yona, kodwa ngibe yilento mina engizitshela yona mfethu. Ibhekthrough yakho mlaleli ekhaya mfethu ikule situation obhekene nayo. Mayivukele yeke ivuke mfethu, uzovuka uNkulunkulu.